Impilo inzima kakhulu emindenini eyalahlekelwa yikho konke ngesikhathi sezikhukhula zangoNhlolanja. Kumanje bahlaliswe ekhaya labadala eBeulah. Indzaba yetindlu basithembisa yona. Two, bathi singabuyeli, singalingi sibuyele la sisuka khona ngoba bayile kuyibona le ndzawo ukuthi ayisi-right, vele abasadzingi muntu ngale. Three, kusuka kwethu la sitabe siphuma ukuthi sesongena kulama RDP la bekufanele basakhele wona. Manje sora kukendiki sine solo sihleli la ngoba asiboni ukuthi sitawuya kuphi. Isakhamuzi esatakulwa sesimuka nezikhukhula, uLucia Vilakazi, salahlekelwa yikho konke. Useze wabeletha ehlala khona lapha. Nami bengifisile ukuthi lo mntwana ngimtholele le endlini ekhaya lami, ukuthi vele kuba mnanzi kanjalo, mara ngaNkulunkulu, ngesipho saNkulunkulu vele ukuthi kukosile ukuthi ngimtholele la e-center. Umkhandlu kamasipala waseNkomazi uthi usebenzisana neminye iminyango kahulumeni wesifundazwe uqinisekisa ukuthi basiza izisulu, kodwa izingqinamba ababhekene nazo ukuthi abanye babo abanabo omazisi. As a municipality, we had to intervene to ensure that these people get immediate assistance. What we have done was to request the Department of Human Settlement to come into the space to ensure that those who do not have proper shelter destroyed by the floods get the necessary assistance. Ezinye izisulu sezinqume ukubuyela lapho ezazakhe khona ngesikhathi zihlaselwa izikhukhula.